Udlala abafana, udlala abafana, wemntanami udlala abafana. Hey, udlala abafana, Wemntanami udlala abafana, udlala abafana, udlala abafana. We uzodlala abafana, udlala abafana, uzodlala abafana, wemntanami udlala abafana, udlala abafana. Abafana bamapolo, polo polo. Hey, Mahewu. Ha? Ubani lo mlisa lo othi meqala ingoma athi ngilimele? Akasho ukuthi ngilimele, uthi kilimeke. Oh. Kilimeke. Limeke. Mani ubani igama lakhe? Igama lakhe uKilimeke. Oh. Umethi Kilimeke usuke eyibiza yena kanje. So nje labangani bakho bememeza bathi hey weKilimeke. Hayi, ilimi zezinye inhlanga zimnandi yazi. Umuntu sefanele kathole ithuba athi ukufunda kancane. Kilimeke. Limeke. Hayi, kulungile ke Mahewu. Dlamini, next time mungena etoilet kukhona umuntu ubongqongqoza, cause ngeke wazi ukuthi wenzani ngempela. Bengazi nje wena ukuthi wenzani. Ubungavuwasha ingubo? Well, yeah, bengiwasha, but ngisangasuka from ekuwasheni ngenze ezinye izinto. Izinto ezinjengani, Mahewu? Mhlambe ngiyathoyiletha, ngeke wazi. Mahewu, like ama ku-toilet umuntu uyavala isicabha, wena isicabha ungasivaleli. Well, what if ngiqhamuke sengiphuthuma, ngangena ngangakwazi ukuvala isicabha? Mahewu, lento engicabanga ukuthi ubuzama ukuyenza la angiyithandi. Angiyithandi nje. Ngicela uma uqeda la ungibone eminyango, sidinga ukuthi sikhulume. No, Dlamini, I never mind. Ngiyaminda ke mina. Qeda uphume uze kumina.